igama lamakhosikazi libongwe igama umama ohlala umbona nje ukuthi uhlale ejabuleke lo mama exoxa indaba sindiswa ingane na ingabe wahamba emhlabeni indaba ebuhlungu le esenzeke sonke ey'ndaweni ezahlukahlukene siphinde sibuye sizoba kanye nani mndeni kanje ingakho siyeke konke ebesukwenza ikakhulukazi ngoba kwakungebona nje omama kwangama-comrades ethu ayihamba yobona omunye wabo ngenjabulo kodwa sagcina sesikulesimo sizokhala-ke kanye nani mndeni njengoba sila namhlanje sithi mhlawumbe sisuke esikhathini lapho esizoyivala lento ebuhlungu kangaka kodwa sikanye nani ngaso sonke isikhathi. Ngiyathemba ukuthi namhlanje ama-comrade aphume ngobuningi bawo ukuba nani njengemindeni yonke yalahlekelwa sisazokhala kanye nani sosula inyembezi sokuyizinyembezi zethu zokugcina zokuwavalelisa ama-comrade ayehambile kodwa singakwazi ukwahlukanisa ukuthi lona ubani nendlela ababelimele ngayo. Kodwa sijabulela ukuthi imindeni ikwazile ukubathola sebehloliwe bahlukaniswa kwathiwa lo usibani lo usibani nababengabonakali. Sikhala kanye nani-ke ndeni yakwethu. Siyazi ukuthi lokhu kwisilonda esingeke siphole besiyohlala sikhona njalo. Kodwa siduduzeka nje ngokuthi nikwazile ukubabona njengoba njalo kuye kuthiwe kuhle ukubona ithambo lakini ulazi ukuthi lilelephi. Siyabonga ukuthi abakwazi ukwenza lokhu bakuhlukanise bakwenzile. Sesiyazi noma sifika sithi sizobona noma sizobheka nje ukuthi balelephi siyobe sesazi ukuthi laba bakwethu lelela lo lelela. Sifuna nje ukubonga ama-comrade ngokusukuma ngobuningi bawo ukuba azoba kanye nomndeni. Kuba njena-ke kulaba bantu okuthiwa amafela ndawonye ama-comrade ayazwelana ngaso sonke isikhathi, bayakwazi ukuthi njalo nje kohlala nabo nathi lapho esikhona sibakhumbula. Sehlelwa okukhulu salahlekelwa amavoti ethu amaningi kodwa sithi hayi ngoba umkhonto mkhulu ukudlula yonke eminye imibutho siyohlala sikhona, siyohlala njalo nje sikhumbula njengabantu abahlangene abandawonye. Mhlawumbe ngesikhathi esizayo siyoza size kulabo gogo netiye sizobabona kuthiwa kunetiye isimanga elamiswa abanye bo-comrade abalelela phambi kwethu bevikela ogogo ukuthi bangalambi baphuze itiye nje lidume kakhulu. Ngelinye ilanga siyofika impela sizoliphuza nathi ngoba
leli tiye linendaba ejabulisa kakhulu emnandi eyabhekene nogogo. Ngiyethemba ukuthi nathi sihlale emakude endaweni eyikude sofunda lukhulu la ukuthi ogogo benziwa njani ukujatshuliswa besaphila. Kwala abaningi bethi leli tiye alifuneki bama labo mama bathi leli tiye lizoba khona. Ngifuna ukubonga futhi lale kwabonke nje umuntu ngokukhethekileyo, obaba abefundisi nomama abefundisi abakhona phakathi kwethu. Laso sonke isikhathi ngiyasiduduza uma siseyindlwini ukushumayela, ukukhuluma nesiduduza, nisicelela naNkulunkulu ukuthi abemukele kahle abakithi abahambileyo. Siyanibonga ngaso sonke isikhathi nanikhona njengoba nisekhona namhlanje. Niqhubeke nenze njalo futhi ke thina sifuna ukuthi nisisize, nikhulume nozakwethu. Sifuna wonke abefundisi babe amalungu omkhonto wesizwe. Ngikusho lokho ngoba phela into esemqoka ukuthi sifuna iSouth Africa ibe ngcwele, sifuna iSouth Africa imanzi uNkulunkulu, sifisa futhi ukuthi iSouth Africa ibe nokuthula. uNkulunkulu asize sikhululeke, siphathe izwe lethu ngendlela esifuna ngayo. Sithathe umcebo sezabezele kube sezandleni zethu. Kungabikho umuntu othi uyalamba eSouth Africa, kodwa ukudla kukhona ngaso sonke isikhathi. Nihlale nikhona nje nikhuleka, nicele nalabo abangazi ukuthi umbutho ogcina lo mbutho esukona ozokhulula abantu baphelele bathi nya, bangadingi lutho. Ngithanda la intshumayelo enayenza ngaleli yelanga sila yasiduduza, saziza ukuthi asisodwa noNkulunkulu usibhekile. Ngokuba khona kwenu nje nibaluleke kabi ukuba nami ngesikhathi ngaba umfundisi ngasuna abantu lesikhathi senkululeko lwana nenkululeko. Otherwise nabe ngishumayela umuntu azafuna uhamba ngenyawo phela ezulwini umuntu kwalikhona. Angihlonipheke ukuthi njengoba umphathi wahlele seshilo ukuthi eminye imindeni ijahe ukuyosebenza izinto ezifuna abantu bomndeni, ngingakhuluma into eningi ngemva kokuba sifike sengulate nami ngone kakhulu. Ngicabanga ukuthi nje ngizoma lapho ngithi njengoba sasishilo lalana nenxeba ngizoba kwethu sinani, siyohlala sinani emakhongolweni ethu. Siyathokoza ukuthi namhlanje sifike esiphethweni lapho khona esithi ilanga lokugcina lokuphelezela abakwethu. Ama-comrade ngithi awalale ngoxolo, azi ukuthi sikanye nawo, siyoba kanye nawo njalo, siyohlala sibakhumbula. Ngiyabonga-ke mphathi wohlelo ngathatha isikhathi sakho ngilibazisa into ezingakabheki. Ngijabula ukuthi ningixolele ukuthi ngifike sekulate, kade ngilalele indaba ezimnandi ezosifela enkululekweni. Ngiyabonga.